kwashona iy'ngane. Siyeke leyo yabo. Kwashona iy'ngane? Ney'mbili sasha nazo. Ingane zakini? Sasha sabhubha emncindweni zashona. Udaba olukhulu kakhulu. Singeke siliyeke. Zashona zombili lezi y'ngane sasha nazo kodwa. Nawe nani? Nami ngasho nami nje ngishile nje. Khona nje enye i-boyfriend yami. Usucinga ukusha-ke manje. Msele wodabuka phela umuntu waxoxa into edabukisayo. Cha ngiyadabuka phela kodwa-ke ngifuna ngangabona la engalweni. Ngishile la ngisho ey'thweni. Ngasho nje konke lezi ndawo la konke la nasey'thweni nasey'nyaweni nje. Ey'nyaweni zabonakala olulodwa nje liyakhombisa ukuthi ngasho. Manje-ke ngasinda-ke bashona labafana bobabili. Sikhula sasibancane kwavesane kwachitheka yabo ugalaza le 25 yes. Umdokwe lo uphekiwe. Umncindo. La kwaqhuma iseko makuqhuma iseko. Yes. Vele kuchitheke lo ntozana. Umncindo. Liyabila. Avele lachitheka satheleka futhi uyawuzwe makuthiwa ukufa angazi noma elokufa litshela. Sahleli la ngezansi kwalibhodo kanti kuzoqhuma iseko. Lizingapha. Lavele laqhuma lathi lasithela sasha sasibhuku isikhumba nje sasikhumuka like impahla yokugqoka. Isikhumba nje iy'khumba zethu zabuthwa zayongcwatshwa nje nazo zayogqitshwa because sahamba sesibomvu like inyama ebomvu le inyama nje inkomo nje mayisuka ihlutshula isikhumba sasinjalo nathi sihamba siya kothola usizo esibhedlela. Sahlala-ke esibhedlela zavele zashona lezi ngane zombili. Zashona zashiyana kodwa kwashiyana ama-hour. Yes. Ngoba yathi incwatshwa lenenye kwakukhala ucingo ukuthi hayibo lenenye sishonile esibhedlela izolandwa ngisele mina esibhedlela lokhu sidonsile nje unyaka wonke. Sasibhubhile nje kahle kahle kwakuwukusha nje kwaku-serious kakhulu. Sacishe nje salahlekelwa kakhulu futhi salahlekelwa kakhulu ngoba ngathi noma sengisele mina umqondo wami awukwaze ululame kahle ngoba into enganginombuzo wayo kwafanele sehlele isigameko esingaka angazi ukuthi ubani kumele ngimblame noma kumele angazi. Ngiblame ibhizinisi lelo baba elivulile lokuthi udayisa utshwala ngoba idayisa utshwala besiZulu mama ugaya utshwala. Ngangazi noma kufanele ngiblame abazali ngokwakha imali ngalento and angazi ngibe bikho zincwatshwa lezi y'ngane. Kwathi noma sengibuyile esibhedlela bangitshela lapho futhi nakhona ngangatshelwa abazali ukuhlaliswa phansi kuthiwa cha abafweni-ke njalo abasekho kahle kahle ngoba ngaze ngizwe nje ngaze ngaqeda nje isikhathi sami esibhedlela ngabuyiswa. Ngitshelwa ingane kamakhelwane sayidlalela egcekeni. Ithi ingane, hawu wena wabuya awufananga noHalalisani noLindani ababuya sabangcwaba laphaya. Ngithi nabangcwabaphi? Yathi hawu lapha yabona emathuneni. Ngithi kahle wena kanjani? Yangichazela ingane ngabona ukuthi sebeshonile. Hawu. Wakhathi ngibuyela endlini ngobuza ngithi hawu wemama nobaba baphi ubani? Usibani. Kwathiwa hawu yini ndaba usibuze bonani basesibhedlela. Ngithi mina kusho ukuthi ingabe ngokwabo nokubuka abantu abadala kusho babebona ukuthi angikho fit for ukwazi ukuthi abasekho. Kodwa leyo nto yangilimaza sengizwa ngengane. Ngabuza ubuhlungu ngeza ukuthi ngangahila from leyo nto. Ngakhula nginengqondo nginenhliziyo ebuhlungu. Ngakhula nginento angazi ethini kodwa nje ngifisa ngathi ngaba ngedwa every time ngifisa ukuphila ngedwa. Angifuni ukuba phakathi kwabantu angithanda ukuphila nabantu angaba-understand abantu. Ngidliwa ilento enhlizweni yami ingihlukumeza ngakubuka ukuthi okay kwesinye isikhathi ukukhula kunzima ngempela. Ezinye zezinto ezangenza ngabhala leli culo nokuqhubeka ngibe umbhali kakhulukazi iyona nto engenza ngibhale. Bengihluleka ukuxola ngicabanga ukuthi namanje ngithe noma sengikhulile nje ngayibuka impilo yami-ke manje namaphutha engiwenza empilweni ngabona ukuthi hayi kwesinye isikhathi
nabazali bethu alikho iphutha abasuke belenzile isimo nje sempilo abasuke bengazi nabo bazosithini esuke siyisehlo phezu kwekhaya abasuke bengazi bazokuthini nanokuthi basuke bengazi abazali bethu ukuthi i-damage iba ngakanani kumntwana uma ngabe nehlelwa yinkinga phakathi kwekhaya. Kwesinye isikhathi ingane kusuke kumele niyithathe niyihlalise phansi niyibonise niyibuyise ingqondo niyikhulume nayo nilungise niyibonise ukuthi lokhu bekuphoqa noma bekwenzekeni i-understand nayo. Ezinye izinto ingayiboni seyibona lesikhathi yabo lesikhathi siphila kuso sokwaba no-social media sekwenzakalani. Ezinye izinto sesiyibona ku-social media kanti bekufanele ngabe ngiyizwe ngabe uhlale nami phansi wangichazela ukuthi cha lokhu akusinhloso yethu. uNkulunkulu wa-decide angabafowenu. uNkulunkulu wathi abafowenu abahambe ngale ndlela. Asibonge-ke wena ukuthi usalile. Yes. Then ngaba nayo-ke into ethi ngoba usele nje emhlabeni abakweni babhubha wena wasala sebenza-ke usebenzele umhlaba usebenzele isizwe usebenzele uhambe umhlaba wonke uzowelele ngaphesheya. Wehla wenyuka uzamela abantwana balala bedlile thatha uhambo uyele ngaphesheya. Ya. Mana-ke uthe umama sekhona? Ukhona umama sekhaya. Awuhle uthe u-boyfriend ngokusha kwakho wenzani? Ya, mseli uyangihlupha yeza. Uzile le yazi ngomhlaka awuzwa. Uthi umfana okay lo mfana yebo ngangiseyintombi nto. Yeah. Uyagcizelela ukuba intombi nto. Ya ngeke ngaba. Yes, yeah. Lo mfana uzongichecka kahle. Yabona lento ekucheckane emakhaya. Uyafika ke na uzongichecka. Hayi ngiyaphuma nami ngiyanyoyoba ekhaya ngiyeqa ngiyaphuma ngiyangale ekhone nje ngombona. Mangifika kushuthi uyacela phela ngicela sihambeni phela kushuthi usefuna leyo mpahla. Hayi ngithi mina hey ngeke ngikwazi yabona lokhu ngikhuluma nginqaba. Yazi ukuthi kushuthi umfana wayesetshelile ukuthi uyabona vele ukuthi ngeke ngivume esilala. Yes. Wavele wangibuka phansi. Wangibuka phezulu wabuyela phansi wathi yini pho washa la like ukungibuza kwakho ukuthi washa la kunendelelo uyangedelela washa la. Ngishile vele obvious kuyabonakala akekho umuntu ongaboni. Ubhlungu ngabe umuntu akubuza ukuthi ushile nekubeni ushile ekubuza ukuthi walinyazwa yini la ekubeni ulimele kubhlungu lento akayazi ukuthi nenxeba elingakanani enhlizweni yakho. Ngaphatheka kabi. Ngathi ngicela ungiyeke ngisakufuni ngimalela wakona nokuthi washa la. Awukwazi ukungibuza ukuthi ngasha la. Awukwazi ukwenza leyo nto. Umuntu nje ngeke kwakuthiwa ekhaya thina angithi sikhule sithanda ukuhleka. Mina uma wanje uthi wena uyofela ekuhlekeni. Ongangokuthi nje khona umfana owangigwaza la khona inxebe la mabheka. Khona inxebe la. Ngagwaza omunye umfana kwaNzuza eklasini. Mina ngiyamdlalisa angiboni ukuthi uphethe umese. Usho ukuthi yena awudonsa umese. Mase kushiya uthi naye wathi uyangidlalisa yabona into yabafana ukuthi awuthi bhala. Bakithi ngiyabona. Yazi ungafana ngoku. Ngavuka wahlabisa esibhedlela. So uma-ke uthi uma wami-ke lento le ngoba ngithanda ukudlala. Akufani ukudlala akukho right. Uma udlala ngoba ngiyakubona ukuthi awusalawuleki kodwa ungahlekisi ngesici somuntu. Ngizelele lakho nje lokuthi ngoba kathandi naye. Uyabona nje abantu uyazi nesizathu. And mangithi ngibheka impilo yami njengamanje abanye abantu ngazuthi abangithandi yini. Cha ngibagcobile abantu mina ngithi ngiyadlala. Ngiphethe umdlalo ngaphakathi umuntu uyamcefisa. Khona abantu abangakhuluma othi uyakhuluma kanti into khona nje uzokutshela into ingelela engangadlala ngakwanti iyona real. Emsebenzini mangiphuma sengiyiphoyisa ke. Mangiphuma emsebenzini ntambama. Khona insizwe engena eziwu4. Mina kade ngisebenza ngapha ngakwe-West ngapha ngako Nanda la no West khona. Lo West emthethweni yes. Inkunzini. Masibuya aswaphatha ama-rate ama-2-way rate over ngoba sasingabaphathi sasibabeka nje lapha ngesingayise ngoba sisebenza ku-specialized unit sazi asingeni into enziwa amaphoyisa amanye thina sazi nge-speed timing ze-specialized. Kanti eThekwini bekubanjwe inkunzi la ngaku-Pine Street kushaya imoto yemali. Right. Ngokushaya imoto yemali mina mangiphuma mangifika egate ngitshela indaba yokudlala kuyasayinwa la abantu abasayina mina ngiyaphuma sengishayisile bese ngikhombisa ezo4 enye yase Greytown ngithi wena le mali enithathe lapha
nizoboshwa kodwa umbe inhlanga ngaze ngasho ngomunye umholi athi izofana nomholi othize inhlanga ucabile le yansizwa enye yalela eShestaville ngayijova ngeShestaville enye yaseMlazi ngabajova bonke ngathi nje nizoboshwa nina nizokhukhela ejele ayiphumela ngayigibelela angigibele eDurban station ngagibela ngahambela uyidlalela that next day mangibuya ngizokuthiwa baboshiwe kushawa imali lapha bona bafike bayithatha bengamaphoyisa ama-first responders bafike bayithatha uyabona inhliziyo yami indlela kwabuhlungu ngakhona hawe ma ngidlala kabi ngidlala ngo-spot on angazi into yokudlala ukuthi uma wayengunishile ngakho lapho wayengunishile ukuthi musa ukudlala uba umazi ukuthi umuntu usukaphi uzizwa kanjani kodwa ngenhlanhla ke bathi mase bephumile ejele ngoba umunye washona anganoma comment suicide noma wadutshulwa kanjani kodwa laba baphuma ngokuthi babe-understand sasenesikhathi eside sisebenza nabo ba-understand ukuthi ngohlanyalo semsebenzi ngasindela akusuwena ubabophisile kwakungaba ukuthi ngibabophisile ukube babe-understand yabo kudlala sambili wabaleka kumfana-ke manje-ke umfana wamala lo mfana imuphi-ke lo sumthola